Hayi guys, mina ngiyawusupport Operation Dudula, ngiyayisupporta iMarch and March. Ngiyayisupporta nje futhi ngimile futhi kade ngayisupporta. Yebo ngiyazi ukuthi hayi zonke inkinga zethu zivela nabantu bokufika. Ezinye inkinga zethu zivela kuhulumeni wethu lo esamvotela. Eziningi futhi zivela kuhulumeni wethu lo esamvotela. Kodwa ngeke ngikuphike ukuthi nabo abantu bokufika bayayidlala indima yabo ekuthenini lungabikho uzinzo. Bayayidlala nje indima yabo. Ibona abaphusha upowder. Intsha yala eSouth Africa nje eningi amazombi, abazi noma liyaphuma noma liyashona, abazi. Umuntu nje into ayazi ukuthi hayi imeshenti yami yase Nigeria, hayi imeshenti yami yase Tanzania, iyona into abayaziyo. Phinde kube yilento yalabantu abawu42 abashonile. Yebo ibhlungu, angifuni uqamba manje ibhlungu indaba yemphefumulo ewu42 abantu phela laba abanemindeni beyibalindile ukuthi bayabuya. Futhi ngisho noma ngabe kuthiwa une-ID noma wase South Africa, ukufa kufika noma ikubani. Ibhlungu shame le yanto eyenzekile. Angifuni uqamba manje ibhlungu, kodwa futhi isivezelile ukuthi iqiniso lento yokuthi labantu bayayintshontsha i-medication ezibhedlela. Labantu bayayintshontsha leyo bengizikholwa ezinye, kodwa leyo bengike ngithi awu kabhemi ingathi yonke into sesiyikhomba kubona engathi nje sesidlala ngabo. Akudlalwa ngabo, naku babetholekele nama-ARVs nazo zonke ezinye izinhlobo ze-medication bewelisa beyangale. Uzubona ukuthi ba-selfish kangakanani. Uyatreatwa la eSouth Africa mahhala la. Ubona ukuthi akukho enough lokho. Fanele ngiphinde ngithathe ngiwele nakho ngiyokudayisa ezweni lami. Bese kumele ukuthi ama-South Africans athule ngoba kuthiwa ni-xenophobic. Saba le gama lithi si-xenophobic. Ngeke. Mina ungangibiza ngokuba xenophobic ekseni kuze kuyoshaya intambama. Anginakwandaba nje, iqiniso. Iqiniso. Bathi besuka abaqashi futhi bahambe bayolanda inqwaba yabantu bokufika. Babe bazosebenza lapha bebaqashi ngoba bazi ukuthi bazobakholela ama-peanuts. Bese kuthiwa ama-South Africans ayimavila kabi, akafuni ukusebenza. Ayimavila kabi ama-South Africans. Nabo labo qashi labo kufanele baboshwe. I-wrong lento abayenzayo. Ba-exploit abantu futhi nje le yanto i-human lento abayenzayo. Kuthi uyolanda umuntu ubuye uzomsebenzisa umsebenzi onzima bese uje umholela ama-peanuts. Hayi ke bajabulele lokho ke. Hayi ukuthi nje ama-South Africans amavila nje, abafuni ukusebenza, abawazi umsebenzi, amavila. Nathi ke nathi ngoba khona abanye bethu abajinga nabo sebejoyina kulelo izwe. Hayi ama-South Africans awakwazi ukusebenza, ama-South Africans. Awu guys, ngoba singawathwali nje amaqanda abhoyiliwe thina sihambe siwadayisa edrobheni sekuthiwa simavila ngokungawathwali nje amaqanda abhoyiliwe. Hayi ngeke guys. Hayi ngeke, mina ngiyayisupporta nje i-Operation Dudula. Ngiyayisupporta nje. Angisho ukuthi abantu abatreatwe kabuhlungu njengezilwane ngoba phela at the end of the day umuntu noma wakweliphi izwe. Kodwa nje I support Operation Dudula. Mongasiyona nje wase South Africa ungenayo i-emergency. Ungangeni esibhedlela, ungangeni ekliniki. Uma ukhulelwe uno-9 months wonke ukuplan ukuthi yabona ke baby asibeke imali ke ngigoduke ngiyobelethela ekhaya. 9 months wonke wokuthi uplan. Manje ngumuntu wesimame ngisho kanjalo ukuthi uno-9 months wonke ukuplan. Usuke ungaplani ngane. Yabo uthi wenza amabombi ovele ufuna ukuthi uzodala isiphithiphithi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisizwe uthi ne-support Operation Dudula ne-March and March. Uthi yawubona umsebenzi lo monhle laba wendako. Uthi anibukeni nje kube ne-accident la bhekene ama-foreigners khona. I think by 49 bathola ngisho nemabheg emuthi lapha phakathi. Lokusho khona ukuthi labantu bathi babona ukuthi okay basilaphe eSouth Africa but it's not enough, asitshontshe ne-medication esihambe nawo to our own countries. Uthi yena ungambita ngokuthi xenophobic ekseni nasebusuku, ekseni kuze kuyosa. Uthi she really doesn't care, Nkosi yami. Uthi akanankinga njena
because nebaqashi bala South Africa baqasha abantu bokuqhamuka kokuthi babaholele amaphenathi bese kuthiwa ama-South Africans ayavilapha. Uthi nje nawo lawo baqashi labo kufuneke baboshwe. Uthi ukhathele noma ningathi u-xenophobic uzonda bomakhelwane bethu uzonda abantu bokufika uthi vele mbideni njalo uma nifuna kumbedanga njalo kusala kukhathele. Labanye bebavumelana naye-ke laphana ku-TikTok basho ukuthi ayichasisi lokhu lolukhulumako aliciniso lesingeke size seliphikise, but some were saying ukuthi ukhohlakele wayakhuluma sona ufana naZandile Dabula. Some were just dragging the girl for this message. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.